Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sesichithiwe icala eliphuthunyiswe enkantolo enkulu eMgungundlovu ngamazinyane embubu umntwana uNtando yenkosi kanye nomntwana uNtombi Zosutha abazalwa uNdlunkulu oqala uSibongile Dlamini eZulu. Lokhu kuze emva kwesicelo esiphuthumayo esifakwe namuhla enkantolo ukuba kumiswe umcimbi oqhubekayo namuhla kwaNongoma kwakhangela amankengane okugcoba isilo uMisuzulu ukazwelithini. Abantu basijabulele kakhulu isinqumo senkantolo ukuba umcimbi uqhubeke. Bafethu ngizofisa mina ukuze ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngitathela YouTube. Lokhu okuze emva kwesicelo esiphuthumayo esifakwe namhlanje enkantolo ukuba kumiswe umcimbi oqhubekayo kwakhangela amankengane okugcoba isilo uMisuzulu ukazwelithini. Kanti ke no Prince Mangosuthu Buthelezi beseqinisekisile ukuba umcimbi uyaqhubeka etshela abezindaba. Abantu bajabule kakhulu ngesinqumo senkantolo ukuba umcimbi uyaqhubeka. Bafethu ngizofisa mina ukuze ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.